Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka izaga. Ake sihambeke sithathe izaga ezimbalwa ebese sibheka ukuthi zichaza ukuthini. Isaga sokuqala ke sizosithatha isaga esithi guga Sithebe kade wawudlela. Lesi simo ke sokukhuluma sichaza into esenesikhathi eside khona noma isetshenziswa ukuthi noma isingaphunyuzwa noma ithatha umhlala phansi ivele iyawenza umsebenzi wayo kusavuma. Mhlawumbe ukwenza umzekelo, uma ngabe umuntu esemdala engasenamandla okwenza izinto ayizenza ebusheni bakhe okwakwaziwa ukuthi uyinqwele kuzona, kuyaye kuthiwe guga Sithebe kade wawudlela ngoba usuke esemdala engasenamandla okwenza lezo zinto. Isaga sesibili ke sizosibheka isaga esithi uncede ukholwa izagila. Lesi simo ke sokukhuluma sona sichaza ukuthi umuntu ongalaleli uma ngabe ekhuzwa udela ngoba esevelelwe ingozi. Uncede ukholwa izagila. Isaga sesithathu ke sizosibheka isaga esithi siyobohla amanyosi. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho umuntu onotho noma oqhosha ngengcebo noma ngamandla ukuthi naye uyolamba noma ahlupheke adinga usizo kulabo abantu ababukela phansi. Ngamafuphi sichaza ukuthi kuyophela sofana, siyobohla manyosi. Isaga sesine ke sizosibheka isaga esithi isikhuni sibuya nomkhwezeli. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukuthi umuntu uvuna akutshalayo. Uma uhlupha abantu noma udala izimpi, izinto ziyaphenduka kugcina kube nguwe olimalayo. Isikhuni sibuya nomkhwezeli. Isaga sokugcina ke sizosibheka isaga esithi ikhaba alethenjwa. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukuthi ungethembi kakhulu uma into ingakaphumeleli ngoba hleze ikudumaza. Mhlawumbe uma ngabe wenza into ungajabuli kakhulu into ingakapheli ngoba hleze igcina ingaphumeleli. Ikhaba alethenjwa. Umbukiso wethu namhlanje sizobamba lapha. Asiphinde sinxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevideo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyavalelisa.